Nawo ama voice, amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu nje bazalwane ngokusebenza ngabo. Siyabakhulekela nje ukuthi uNkulunkulu aqhubeke ebakhulisa njalo, amen. So ngibingelele those that are viewing us on social media. We are Supernatural Faith Ministries International, a place where we believe, speak, and possess. Hallelujah. Ngibingelela kakhulu Prophet Boy egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngaye nokuthi uNkulunkulu amenze ukuthi ame nami ukuze leli bandla liqale ngesikhathi liqale ngaso. If it was not for her support, bangeke kwenzeke. Ngiyathanda ukuthi simshayele izandla kakhulu. Uyawasho umfundisi Mahlangu ukuthi ziningi izinto azenzayo on the background, ezinye esingangayibona ngamehlo enyama. Amen. Hallelujah. Ngibingelele abantwana bami uMpilo noLuthando. Angivamisile ukubingelela abantwana bami. Futhi ake ngibabingelele namhlanje. Ngibabonge ngokuyimisela ukusebenza endlini kaNkulunkulu. Amen. Bese ngibingelela abantwana bami bonke be-worship team. Awesome people. Asibashayele izandla ezinkulu. Hallelujah. Ngiyabingelela bonke abafundisi, umntwana noNdlunkulu, nomfundisi uMahlangu, nomfundisi Nomvula Mahlangu as well. Our children from Benoni, we really and truly appreciate them. I was telling Mom yesterday ukuthi labantwana bayasebenza. Uyabona nje ukuthi abantu ngibukele bengena ngenhlanhla sebengena bengila e-ofisi ongiqondene nami bengena izolo. Ngibona kuqhamuka abantu abadala, besifazane, besilisa, ngibuka kanje, hey, hayi, inkulu le assignment yabo. I-branch ngisho abantu bakunabantu abadala shuthi uyalandeleka lo muntu. Abantu abadala bayilandeli into engumsangano ibhekile, so ukuthi kube khona umuntu omdala engumshashwa ekwesabala sisodwa manje uzobe na more than one, ube nobulili obuhlukene. Hayi bakwethu, ake sishaye uNkulunkulu. Siya ezweni leNkulunkulu bazalwane. Ngizocela usisi Nomvula angifundele uJohn chapter 14 verse 12. Ziningana nje incwadi engizoyifunda. Ngizoba mude ekufundeni kunasekushumayeleni. John chapter 14 verse 12, bese ngifundela ke the longer one, John chapter 5 from verse 1 to 18. John chapter 5 from verse 1 to 18. To those who are making notes, I will also read John chapter 9 from verse 1 to verse 25. That's those ngizoyifundela mina lezo. And then John chapter 11 verse 1 to 4, bese ngidlulela ku-17 and so forth. Amen. Kodwa bese sofunda nje uJohn 14 verse 12 no John chapter 5 verse 1 to 18. Amen. Ivakashi zethu zonke siyazibingelela, siyabathanda ngothando lukaNkulunkulu. Amen. A scripture reading is taken from the Gospel of John, chapter 14, verse 12. Verse 12. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo mina naye uyakuyenza, uyakwenza nemikhulu kunale, ngokuba mina ngiya kuBaba. Amen. Amen. Ngibonge kakhulu nakumfundisi uWilly ukungithula ngendlela ngithule ngayo. We thank you. Qhubeka, sisi Nomvula. Our second scripture reading is from, again, the Gospel of John, chapter 5, by reading verse 1 to verse 18. Amen. Verse 1. Emva kwalokho kwaba khona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Kwakukhona-ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi ngesiHebheru. Elibizwa ngokuthi yiBethzatha, linemipheme emihlanu. Kwakulala kuyo izinkumbi zabagulayo, izimpumputhe, izinyonga nabafe uhlangothi, bebelindele ukuzanyazanyiswa kwechibi. Ingelosi kaNkulunkulu yayehla ngezikhathi ezithile ifike izamazamise ichibi, bese kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwalo asinde ekufeni esifweni esimphetheyo noma ngabe sifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engu-38. UJesu embona elele lapho futhi azi ukuthi sekuyisikhathi eside egula, wathi kuye, "Uyathanda yini ukusinda na?" Waphendula wathi, "Nkosi, anginamuntu ongangifaka echibini lapho lizanyazanyiswa. Kuthi nje ngiseza kulo ngidlulwe ngomunye angene kuqala." UJesu wathi kuye, "Sukuma uthathe uhlaka lwakho uhambe." Umuntu wasinda ngaleso sikhathi, wayesethatha uhlaka lwakhe wahamba. Ngakho-ke abaJuda bathi kulowo muntu owayephilisiwe, "Isabatha namuhla, akuvumelekile ukuba uthwale uhlaka lwakho." Kepha waphendula wathi, "Lowo ongiphilisileyo uthe kimi, 'Thatha uhlaka lwakho uhambe.'" Bambuza bathi, "Ngubani lo muntu othe kuwe, 'Thatha uhlaka lwakho uhambe' na?" Kepha owayephilisiwe wayengazi ukuthi ungubani, ngokuba uJesu wayemonyukile. Lokhu kwakukhona isixuku kuleyo ndawo. Emva kwalokho uJesu wamfica lowo muntu ethempelini, wathi kuye, "Usuphilisiwe, ungabe usona, funa wehlelwe ngokubi kunalokhu." Lowo muntu wahamba wayobikela abaJuda ukuthi nguJesu omphilisileyo. AbaJuda bamzingela uJesu ngenxa yalokho, ngokuba wayenze lokho ngeSabatha. UJesu wathi kubo, "UBaba uyasebenza kuze kube manje, nami-ke ngiyasebenza." Verse 18. Ngakho-ke ngenxa yalokhu abaJuda babefuna kakhulu ukumbulala, ngokuba akephulanga nje iSabatha, futhi wathi uNkulunkulu unguyise, ngaleyo ndlela azenza ulingana noNkulunkulu. Amen. Amen. Ngisafunda la kuJohn 11, ngizofunda nje verse 1 to verse 4, bese ngijampela ku-17, bese ngiye ngijampela ku-45 no-47 no-53. Amen. Kufundeka kanje, bazalwane. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary who had anointed the Lord with a fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore the sisters sent to him, saying, "Lord, behold, he whom you love is sick." Verse 4. When Jesus heard that, he said, "This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it." Verse 17. So when Jesus came, he found that he had already been in the tomb for 4 days. Hallelujah. Amen. And then verse 45. Then many of the Jews who had come to Mary and had seen the things Jesus did believed in him. Hallelujah. Amen. They've seen what, bazalwane, the things that Jesus did. Hallelujah. And they did what, bazalwane? They believed in him. Hallelujah. So they've seen izinto azenza uNkulunkulu, basebenze njani, bazalwane? Base beyamkholwa. So sometimes we will preach and people will believe in the Jesus that we preach. But sometimes we will not preach, but we will do things and people will believe in the Jesus in whose name we are doing things. Niyangizwa kodwa, bazalwane? Ngithi kwesinye isikhathi siyoshumayela. Abantu bese beyakholwa uJesu simshumayelayo, kodwa kwesinye isikhathi siyokwenza izinto egameni lalo Jesu. Abantu bese, akusibo bonke abantu abadalela ukuthi bekholwe ngoba sishumayelile. Kunabantu abadalela ukuthi bekholwe ngoba senze izinto egameni likaJesu. Are we together, bazalwane? Hallelujah. Then verse 47: Then the chief priest and the Pharisees gathered a council and said, "What shall we do? For this man works many signs." Amen. Then I'm going to verse 53. Then from that day on, they plotted to put him to death. Notice ukuthi nalawo nomvula afunde khona kuJohn chapter 5, they plotted to kill Jesus because of a miracle. Hallelujah. But even here, when he raised somebody from the dead, they also plotted to kill him. Bazalwane. Hallelujah. Then John chapter 9, I'm reading from verse 1, it says, "Now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciple asked him, saying, 'Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind?' Jesus answered, 'Neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him.'" Hallelujah. And he is repeating the same thing. Abeyisho lapha unomvula beyifunda John 5 uthi, "I must work the works of him who sent me while it is still day. The night is coming when no one can work." Ngiyayizwa, bazalwane? So he must work, not preach, but work the works of him who sent him. Hallelujah. Because kusakhanya. Uthi ke, "As long as I am in the world, I am the light of the world." Hallelujah. When he said these things, he spat on the ground and made clay with the saliva, and he anointed the eyes of the blind man with clay. And he said to him, "Go wash in the pool of Siloam," which is translated "sent." So he went and washed, and he came back seeing. Therefore, the neighbors and those who previously had seen that he was blind said, "Is this not the one who sat and begged?" Verse 9, engithanda kakhulu. Some said, "This is he." Others said, "No, he's like him." But he said, "I am he." Hallelujah. Hallelujah. So abanye babethi hayi uye, abanye bethi hayi ufana naye. Waqhamuka wathi hayi yimi. Hallelujah. So therefore they said to him, "How were your eyes opened?" He answered and said, "A man called Jesus made clay and anointed my eyes and said to me, 'Go to the pool of Siloam and wash.' So I went and washed and received sight." Then they said to him, "Where is he?" He said, "I do not know." Hallelujah. They brought him who formerly was blind to the Pharisees. Now it was Sabbath. Remember that chapter 5 kwakuyisabatha ne umthetho ungavumi ukuthi aphulukiswe abantu ngesabatha. Hallelujah. So nalana ke verse 14 says, "Now it was Sabbath when Jesus made the clay and opened his eyes." Then the Pharisees also asked him again how he had received his sight. He said to them, "He put clay on my eyes, and I washed, and I see." Therefore some of the Pharisees said, "This man is not from God, because he does not keep Sabbath." Others said, "How can a man who is a sinner do such signs?" Hallelujah. And there was a division amongst them. Then they said to the blind man again, "What do you say about him, because he opened your eyes?" He said, "He is a prophet." But the Jews, ibambisise, did not believe concerning him that he had been blind and received his sight until they called parents who had received his sight. Hallelujah. There are miracles that are going to happen in your life in such a way that people will not believe ukuthi really you were healed esontweni wena. Are you together, bazalwane? So there are healings that will take place in your life that some other religious people will not believe ukuthi ngampela ngampela wena uphuma esontweni. They will think akazi ugule wena unamanga. They will think akazi uhlale kwi-wheelchair wena unamanga. They will think akazi ube blind wena physical unamanga. They will think awukazi ube deaf wena unamanga. They will think akaze ube nenkinga yokuhamba wena unamanga. They will think akazi ube ne-cancer, awukazi ube ne-diabetes, because uNkulunkulu uma esenze isimangaliso nabantu othi wena ukholwa kanye nabo nabantu othi wena ngabazalwane kanye nabo bayaxaka bethi hayi akusilo iqiniso lelo. Ah, bazalwane. And they asked them, saying, "Is this your son who you say was born blind? How then Does he now see? So let me speed it up. Hallelujah. So let me go to verse 24 and 25. So then again, they called the man who was blind and said to him, "Give God the glory. We know that this man is a sinner." Basho uJesu lapho. He answered and said, "Whether he is a sinner or not, I do not know. But one thing I know is that though I was blind, but now I see." Father, may you bless the reading of your word in the wonderful name of Jesus. May you speak unto us namhlanje egameni nasegazini likaJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga, sibonga engena nomntama nathina sizohamba. I-first day baba namhlanje. Sibonga mfethu. Sibonga. Ayahamba. Njalo ushilo ubaba umlomo abazalwane ingazibulala lento yokujaha ukulala nokujaha ukudla. Asilali namhlanje. Hallelujah. God, sibonga. Hallelujah. So bazalwane, this is the word of God. Hallelujah. That I was reading. Hallelujah. And the title of my message is that Jesus is here to heal you now. Hallelujah. Can I repeat? Jesus is here to heal you now. uJesu ulana ukuzokuphulukisa manje. uJesu ulana for your breakthrough now. uJesu ulana for your promotion now. uJesu ulana for your lifting up now. Hallelujah. uJesu ulana for your infirmity now. uJesu ulana for your chronic disease now. Are we together, bazalwane? Hallelujah. Now, there is a man who was blind since birth in John chapter 9. And this man was blind since birth. Abafundi bayabuza ukuthi ubone bani njengoba lo engaboni. Uthi uJesu abonanga muntu. Lento lena yenzekile ukuze uNkulunkulu adunyiswe. Hallelujah. And then wenza lokho akwenzayo, is mixing clay with his saliva and uyamnikeza instruction, wamgcoba emehlweni ukuthi akahambe ayowasha emfuleni. Lo uyahamba ngempela uyowasha emfuleni, akabuze mbuzo, and ubuya lapho usenjani, bazalwane? Useyabona. Bayafika abaFarisi ongabafundisi abakhulu bangalezo zikhathi. Hallelujah. Wazi ama-antibiotics into ethithibalisa ibacteria emzimbeni wakho. Laba abaFarisi bangama-antibiotic athithibalisa ama-miracles, angazwani nama-miracles, agqoka okhololo ashumayelayo, but the minute there is a miracle ayakhubeka, and namhlanje asekhona, but kangikho lapho. So bayafika-ke nabafundisi abakhulu, bathi, "Kwenzeke kanjani ukuthi wena ubone?" Baqale bayabuzana ukuthi ngabe uye, abaye bathi, "Hayi, akusiyena, ngathi ufana naye." Abaye bathi uye, uthi yena yini. Hallelujah. Because uma ngabe sefikile uJesu empilweni yakho, abantu benza kubona, bazothi, "Hayi, besingazi, ngathi unewena, besingamazi." Uyozusha wena ukuthi, "Hayi, yimi lo, yimi lo enganginaleya nkinga enanihleka ngayo, yimi lo enganginaleya nkinga enaningidabukela ngayo, yimi lo." Hallelujah. Lithi bayobuza nabazali, bathi hayi, banga usebatshelile yena ukuthi hayi, kwenzeke nje, kufika umuntu othiwa uJesu, wafika wahlanganisa udaka namathe, wasesetha ngihambe ngiyemfuleni, ngabona, ngabuya sengibona. Abathi abangamkhola, bathi badlulela abazali, bathi yini lona, wayevele ngaboni. Basazoverify lokho ukuthi ngathi kuqanjiwe amanga la, ku-fake i-miracle la, wayengaboni vele lo. Hallelujah. Ubone kanjani? Bathi abazali, asazi ukuthi ubone kanjani, ngingayibuzela yena, but lesingakuconfirm ukuthi ubengaboni lokhu, wazala ukuthi ubone kanjani, senokukhuluma naye lo, but lesikwaziyo ukuthi ubenjani, bazala, ubengaboni. Hallelujah. Bafika lapha verse 24, bayabuya futhi kuye, bathi, "Uthini ngalo muntu? Ngoba phela isoni lo muntu." Uthi yena, whether uyisoni noma akayisoni, mina ngikwazi ukuthi bengingaboni, kodwa manje sengiyabona. And bengingaboni nje, bengi-attend iy'nkonzo zenu, bengingaboni nje, bengihlale ningishumayeza, kodwa iy'nshumayelo zenu azingisizanga, but kufike lesi sono elisishoyo, ngingaboni, kodwa manje senginjani, bazalwane? Sengiyabona. Ningishumayeza iminyaka indathane iy'ntshumayelo, kodwa angibonanga. Hayi bazalwane, haleluya. Ngilokhu ngisha lithi iBhayibheli, bahlela kusukela lapho, bahlela ukumbulala. Ebazalwane, asizile ukuzojabulisa abantu. Abantu bazohlela ukusingcolisa, besihlelela ukusenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ungacabangi ukuthi kuyo-celebrate abantu uma ngabe kuthiwa uNkulunkulu ukusebenzisile, uvula amehlo ey'mpumputhe, kwasukuma ishosha. Ungacabangi abantu bayo-celebrate. Abantu bayozama ukuthi bakungcolise ukuthi ayikho leyo nto. Umthengile lowo muntu, haleluya. Umthengi, umkhokhele lowo muntu, haleluya, because abantu, they will always be anti miracles, hallelujah. They will always be anti miracles. Then ngalena ku John chapter 5 kunolona owayeyisishosha, yena wayeshosha ngakwazi ukuhamba, ehlezi elinda ukuzanyazanyiswa kwechibi, kuthi uma ngabe kuzanyazanyiswa ichibi nakhona kosinda umuntu oyedwa. Uma kuthiwa bawu-100 kuzanyazanyiswa, kosinda oyedwa ofike kuqala. Manje yena vele akakwazi ukuhamba, umbuzo ukuthi uyofika nini kuqala, because vele yena uhlezi phansi, akakwazi ukuhamba. Kwase kuqhamuka uJesu. Uma eqhamuka uJesu, lithi iBhayibheli uJesu ekwazi ukuthi usebe kulesi simo isikhathi, hayi akekho emtshelile, because Jesus was a prophet. Lithi azi, knowing ukuthi he has been in this condition for a long time, he said to him, "Do you want to be made well? Ufuna ukuphulukiswa la?" Wathi lona, "Hayi Nkosi, yazi uma ngabe kuzama zama ichibi, kuvele mina kungabikho umuntu ozongifaka." Haleluya. Kanti uJesu ubuze nje umbuzo lolu, "Ufuna ngikwenzeleni?" Haleluya, isiZulu lisho kanjalo yena, "Ufuna ngikwenzele?" Hayi, akekho umuntu ozongithatha. Angibuzanga lokho. "Ufuna ngikwenzele?" Hayi, akekho umuntu, connection enginawo kule post engiyifuna. Hayi, angibuzanga lokho. "Ufuna ngikwenzeleni?" Hayi, yazi emsebenzini anginayo i-connection ukuze ngithole i-promotion. Hayi, akubuzwanga lokho. "Ufuna ngikwenzeleni?" Hayi, akekho umuntu, akekho umfundisi ogcotshiwe okwazi ukuphilisa abantu la. Hayi, "Ufuna ngikwenzeleni?" Ningathembelezi, umbuzo umile, "Ufuna ngikwenzeleni?" Hayi, ukuthi nje angazi kanjani njani. "Ufuna ngikwenzeleni?" Kade masangangifasta, kade masoxhumana, bengibeka izandla, kodwa ayikhambi le cancer, kodwa awuhambi lo shukela. Angibuzanga ukuthi usukwathandazelwa obani. "Ufuna ngikwenzeleni?" Hayi bazalwane, ngiyayibona inkosi yamakhosi iyabuza namhlanje, "Ufuna ngikwenzeleni?" Haleluya. "Ufuna ngikwenzeleni?" Hayi, umsebenzi angiwutholi, kade kwaphela unyaka ngawutholi umsebenzi. "Ufuna ngikwenzeleni?" Uyakhala ukuthi akekho umuntu ozozama zama isichibi, kanti akaboni ukuthi sekufike lona ichibi. Usalinde yena leli lizozanyazanyiswa, kanti sekuvele kwafika eliphilayo. Mkhumbule phela kuJohn 7 verse 37, umethi, "Ye mina nonke nomileyo, wozani nizophuza kimi, wozani nawo umfula ophilayo." Yena usakhala ngechibi, kanti sekufike umfula ophilayo. Hayi bazalwane, haleluya. Sekufike ichibi elinjani bazalwane? Eliphilayo. Nangu laphana noMartha noMaria noMary bakhala, bathi, "Hayi, ukube bewukhona ubengekafe lo." Bathi, "Kodwa siyazi ngosuku lokuvuka uyovuka." Uthi, "I am the resurrection." Uthi, "Yimi phela, yimi resurrection. Ungalindi usuku oluthile oluzayo. I am the resurrection." Hallelujah. The resurrection is here, bazalwane. Ungalindi usuku lokuhlwithwa, the resurrection is here. The I am who I am. Hallelujah. The I am who I am. Into engifuna ukuthi uyibambisise la bazalwane ukuthi kulo muntu oyengaboni, nakuba uJesu wayese esefakile udaka namathe, wasesethi akahamba echibini, kwabiza obedience ihlanganiswe nefaith, because kwamele ukuthi akwenze lokho, ahamba echibini. Baningi lapha phakathi kwenu uJesu abathume echibini, but abayanga because abakholwa futhi bangamahlongandlebe. So as a result, a miracle cannot be completed because there was a condition for a miracle that was not fulfilled by umuntu ongakholwa. A miracle is not without a price. A miracle can be declared over your life, but there is a price of you receiving by faith. And there is a price of you ulandele instruction. Uma kuthiwa by the stripes of Jesus you are healed. Hayi phela khona kufanele ukwenze, mfowethu. Uma ukuthi umlenze kanti unganyakazi, nyakazisa phela umlenze. Hawu, uma uyareceive wena. Uma ukuthi ingalo kade ingakwazi ukuphakamisa, phakamisa phela ingalo. Hallelujah. Kukhona okuthile okumele ukwenze ukuresponda kulento ekhulunyiwe kuwe. Kukhona okuthile. Kulo owayeshosha kwathi wasukuma. Thatha uhlaka lwakho uhambe. Kwathiwa, "Rise up, take your bed and walk." Naye kwakufuneka i-obedience because kukhona abantu osekuthiwe rise up, but they don't want to rise up. Kukhona abantu osekuthiwe sebemile-ke manje mhlawumbe kwathiwa, "Take up your bed ke," they don't want to take up your bed. Sekuthiwa mhlawumbe sebemthathile ibed, sekuthiwa, "Oh, hamba phela," but sebemile nje with their bed. Hallelujah, because akukho ukukholwa ne-obedience. Hayi, mina ngizonikhombisa ukuthi yini eyenza nihlale ey'fweni. Mina ngizokukhombisa ukuthi yini eyenza nihlale ey'boshweni. Hhayi ngoba uNkulunkulu engakhulumile kini, but it's because anirespondi ngokukholwa. IBhayibheli kuMark chapter 6 lithi uJesu lapho eshumayela khona ngakubo, abantu bembukela phansi bethi akusuye undodana kaJosefa le, bethi akusuyena lo, lithi wamangala, he marveled, emangaliswa, ethi, Wow," emangaliswa ukungakholwa kwabo. Kunabantu lapha phakathi kwenu uJesu amangaliswa ukungakholwa kwabo. He marvels ukuthi, "Wow, what manner of unbelief is this?" Uyamangala ukuthi wow, athi nayi breakthrough, abakholwa. Uyamangala ukuthi wow. Kanti kuMark, kanti ku Matthew chapter 8 nakhona he marvel, kodwa emarveliswa ukukholwa. Kule Roman officer from verse 10 and 11 lithi wamangala wathi, "Ukukholwa kungaka angikaze ngubone." KuMark 6 verse 6 umangaliswe ukungakholwa. KuMatthew 8 umangaliswe ukukholwa ukuthi wow. He marveled ukuthi in the whole of Israel I have never seen such great faith. Hayi bazalwane, we are building the giants of faith that will make Jesus to marvel ukuthi what manner of faith is this. Uke washo njalo undodakazi wakanele ititle yakhe mayenza amakholwa ukuthi what manner of faith is this. Uthi hlo ngiyacabanga abaningi benu ngibona ukuthi bengase kube yisikole, ngicabanga ukuthi uyadideka umisa itheme ngoba ithi what manner of man is this. No, bengadideki, ube intentional, kube what manner of faith is this. Kufanele ukuthi uJesu mayebuka amangala ukuthi kukholwa kuni-ke lokho, hlobo luni-ke lokukholwa lolu, bazalwane. Haleluya, hlobo luni lokukholwa lolu. Haleluya, hlobo luni lokukholwa lolu. Ngifunda nje amavesi angaka ngoba I'm stirring up your faith. Haleluya, ngizamazamisa ichibi eliyinhliziyo yakho ukuthi lichichime ngokukholwa, ngoba ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Uthi kwabaseRoma 10 from verse 13, uthi bayakholwa kanjani if they angekho shumayelayo? Ha, bayakholwa kanjani uma engekho i-healing? Bayoreceive kanjani uma engekho oyishumayelayo kwasahilile? Haleluya bazalwane, asebenze imisebenzi kaNkulunkulu. Sincane isikhathi, bafowethu. Jesus only had 3 years and he had to work. We don't know how long we have. I have committed myself as well ukuthi I am not only here to preach, but I am also here to work the works of the Lord. Hallelujah. Because Jesus is in me and my words are in me. Hallelujah. And therefore, I've got no choice but to believe him. Ukuthi whatever I ask of him, uyawenza yena. I don't know ukuthi udonsa kukuphi ukugula, udonsa kukuphi ukuxakeka, but ngizothi the resurrection is here. Hallelujah. Jesus is here and it is up to you ukuthi wenzani ngalokho. Mina ngizokunika nje i-information, whether you receive or you don't receive, it's none of my business. Anyway, akusimina engizobe ngibhuqabhuqa ukugula, kodwa wena. But mina ngizosho ukuthi Jesus is here. So it's not like ukugula kwakho sekuzoza kimi ngoba wena ukwazi wakho nezimini ngalutho, kuzohlala kuwe. But mina ngizosho ukuthi Jesus is here, kodwa udinga ukukholwa, udinga i-obedience. Uyabona ukuthi makuthiwa abagulayo beza la, it takes obedience and faith even to make a step forward. Sometimes wenza a step forward ngomzuzu wokugcina, ungazi noma uzovela uquleke khona manje, but you are taking a step of faith. Abanye abantu i-healing yabo isala lapho, beyiqhenya nje, beyithithivate nje ukuthi, "Wow, sabiza abagulayo laba agula, isifo siyagqoka. Wow, you are Hallelujah." Asivule inhliziyo, bazalwane. Uthe umntana kaNkulunkulu abekhuleka, singayigudli inhliziyo. Asivule inhliziyo, bazalwane. UJesu uyaphilisa. I'm here to declare in the atmosphere ukuthi Jesus is a healer, ukuthi Jesus is a deliverer, ukuthi Jesus is a miracle worker. Hallelujah. Jesus is a healer, Jesus is a deliverer and he's a miracle worker, and Jesus is a supernatural provider. He provides. Hallelujah. He's the same Jesus who used five loaves and two fishes to feed the multitude of 5,000. He's the same Jesus. The Bible says, "Nguye izolo, namuhla naphakade." He is the same yesterday, today and forever. He has never changed. Ithini esishintshayo? Hallelujah. Inhliziyo zethu ishintsha. Yena akashintshi. And futhi akaphatheka nokuthi wena uyahluleka ukumukela ukuphila kuye, ukudlulela phambili, akakhathazeki. Ukuthi akakhathazeki uJesu, "Ey, sehle isithunzi sami uJesu. Kubizwa igama lami, lo muntu akaphilanga lutho." Udlulela phambili. Sishoda nge-obedience nange-faith, bazalwane. Iyona ndlela eso-receive ngayo izinto zikaNkulunkulu, obedience and faith. The Bible says obedience is better than sacrifice. Hallelujah. Obedience is better than sacrifice. Nayi princess yami yengitshela, ifike la ivakashile, ithi, "Hayi mfundisi, nangithandazela ngolwesibili, ngibiziwe ngiye kwi-interview, sekune-competency test, sekungathi kunama-hiccups." Saxoxa, sathi, "Hhayi, kuzoba right." Izolo bayangitshela ukuthi umsebenzi sewutholakele, because we serve a living, sikhonza uNkulunkulu ophila. We make decrees in the atmosphere. We are lawmakers in the atmosphere. We make decrees. Hallelujah. And when we make decrees, we seal them with the Holy Spirit and they are never to be reversed, they are never to be repealed, they are never to be revoked. We seal them with the Holy Spirit. Hallelujah. Siphethe igong, sithi masiqeda sithi qo, sithi, "It is time." Hallelujah. Sithi, "It is time." It is up to you to receive by faith. It is up to you to receive. It does not mean ukuthi sewusafarisha isikhathi esingakanani. Njengoba nje ngishumayela, kunabantu abaphilayo. Njengoba abantu ngishumayela, kunabantu aba-receive strength, kunabantu abafike be-weak la, kodwa uma bengasukuma njengamanje, bengawezwa amandla asebenawo, because izwi liyapenetrate, izwi lenza umsebenzi. Njengoba ngikhuluma nje, kunabantu lapha ama-breakthroughs abo angena ngemthambo, because uma bephuma lana, something is going to happen, ngoba izwi linamandla, linamandla izwi, bazalwane. Inkinga, bazalwane, ukuthi sesimukele izimo, kanti akufanele simukele izimo. Sesimukele izimo ukuthi ukuhlupheka kuyophila nami, ukugula kuyophila nami, ukungapromote kuyophila nami. Hayi bazalwane, asikwazi. Uyophila nakho wena wedwa, ungangibambi lapho, angizi lapho. Haleluya. Sesimukele izimo ukuthi siyakholwa, kodwa kunezimanyana nje ukuthi amahlala khona. Hayi, siyawashisa amahlala khona namhlanje ngegama likaJesu. Siyawashisa amahlala khona, amahlala khona okuhlupheka, amahlala khona okuswela, amahlala khona okugula. Amahlala khona okuxakeka siyawashisa namhlanje. Hayi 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 hayi. Yabazalwane, siyawashisa namhlanje. Uyazi ukuthi la khona abahamba ngama-walking stick, la bazophuma bengasahambi nama-walking stick. Khona basuke ufike usuke eBenoni ne-walking stick, i-walking stick yakho sizoyibeka phezu kwemoto lapha, because the resurrection is here. Hallelujah. Khona bafike nama-heart problems, but siyawashisa lawo ma-heart problems, siyawa-repair, siyayi-repaira lezo nhliziyo. Siyekhaya kababa, kunama-parts amaningi, siya-operate, siphethe iy'nhliziyo ezintsha. Khona bebeshoda ngezinto ngezinto, asisaphilisi ngalezo, sifake iy'ntshinso supernatural, sifake ezintsha izinto. Khona behlushwa ama-cancer, whether it is a blood cancer, whether it's a womb cancer, whether it's prostate cancer, whether it's skin cancer, but namhlanje sikhuluma ukuphila. If the resurrection is here. Khona abahlushwa i-diabetes, whether it's type 1, whether it's type 2, whether it's type 3, whether you're on injection, whether you're on pills, but sesiyamemezela, the resurrection is here. Sesiyamemezela, sesiyamemezela, sesiya. Khona abasaxakwe i-HIV and AIDS of your past. Imagine your past sewathethelelwa. The Bible says in Mark 2, uJesu wathi, "Hayi ndodana, sukuma uhambe, izono zakho ithethelelwe." So ngamanye amazwi, he was equating i-forgiveness to this healing of a person, ukuthi mangabe sewuthethelelwe izono zakho, bazeyithethelele, sewuphilile wena. Njengamanje siyakhuluma kwelikamoya ukuthi that HIV status, siyacommanda ukuthi shall be HIV negative in the mighty name of Jesus. Khona abahlutshwa abahlushwa ama-respiratory problems, whether it is asthma, whether it is TB, sesiyamemezela, we are cleansing that respiratory problems. Hallelujah. Khona amakholoni abo adinga i-cleansing, aya sayini okuyothatha, siyayihlinza leyo kholoni ngegama likaJesu. Hallelujah. Khona abahlushwa ama-piles, hayi, siyawadokotela lawo ma-piles ngegama likaJesu. Khona abahlushwa ama-ulcers, whether of stomach, whether of mouth or whatsoever, but sesiyawabhandisha lawo ma-ulcers ngegama likaJesu. Siyapholisa lowo mlomo, siyapholisa lolo limo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Khona abahlushwa ama-irregular periodical pains and flow of blood, sesiyathulisa manje, siyathulisa lokho kuzamazama ngegama likaJesu. Khona abahlushwa ama-fibroid gland, ama-fibroids, but siyawancibikalisa manje. We command them to melt in the mighty name of Jesus. Abanye sezabenza ukuthi babe infertile, ukuthi they cannot have children, asesiyamemezela. Some are males are suffering from a low sperm count, hayi, sesiyamemezela, there shall be no low sperm count anymore in the mighty name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Some are suffering from walking problems. There is some kind of lameness. Sesiyamemezela sithi, "Rise up, take up your bed and go." Sukuma, thabatha umhlangano wakho uhambe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Khona abahlushwa ama-throats angapheli, ahamba kuye, sesiyacommanda, siya-operate kuleyo throat, sithi not anymore ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Khona abahlushwa ama-migraine headaches, ama-meningitis, sesiyamemezela sithi kulelo khanda, thula uthi du. Hallelujah. Sithi, "Silent, be still," in the mighty name of Jesus. As you go to sleep today, that headache will never see you again. You will come Sunday, you will testify, you will say, noma bengekho testimony, but kuyaphoqa because ikhanda ebelingihlupha ngivuke ngasenalo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Khona bebesinka kwi-stagnation, financial stagnation, but sesiyakhuluma manje ukuthi iminyango iyavuleka. Haleluya. Uqhamuka njengama sliding door othi uma uqhamuka mayesensa ezwe ukuthi sekuqhamuke owenkazimulo, sesiyamemezela. Hallelujah. That state sokuxakeka, it is not your portion in the mighty name of Jesus. It is not your portion. Hallelujah. Sesiyamemezela, we add some super to your natural and we say a miracle is going to take place. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Khona ngisho abasaba nje ukuba nemali, sesiyakuthandazela, siyakudeliver from that fear. Khona abasabayo ukuba nemali, no, imali izongenza ngone bese ngingathandi uNkulunkulu, siyakudeliver from that fear in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngisho uJesu kwathi makuthiwa ifuneka imali fanele kuyobongela usizo, hambani niye lapha emlonyeni kafishi, nifike nikhiphe imali phakathi emlonyeni kafishi. Wazi uJesu ukuthi kudingeka imali nalapho. Akasho ukuthi anofike niye la, mfike nithi ngegama likaJesu Caesar, forget about us, but what I am bani uthatha imali lapha emlonyeni kafishi. Hallelujah, haleluya. Lapho impilo yakhe ebanjwe khona, sesiyafuzula manje ngegama likaJesu. Lapho impilo yakho engakwazi ukuthi iqhuzu khona, sesiyafuzula ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Kunezinto ey'nyakazayo, kunamachibi anyakazayo. Hawu, hawu mfowethu. Come, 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 boy, come. Ayisifikile RDP. Le kade yavalwa kudala ngo-1995. Sifikile. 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 The Lord is at work, bazalwane.